Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Bathi lihle izulu ikhala abangcwele kube khona bathi muhle umsamo ngoba ikhala inyanya zethu. Kuningi kongakusho nawe empilweni yakho mawubona izinto ukuthi zihamba kahle bese uthi usala uthanda khona. Abathandaza uNkulunkulu bephinde bephile ngedlozi balithanda lolu hlelo. Bese kuba abaphila ngedlozi kuphela balithanda lolu hlelo. Nabaphila ngoNkulunkulu kuphela balithanda lolu hlelo kuba suke befuna ukwakha amaweapon abo kuze bekwazi ukuyidiscussa kahle indaba yakho. Siyaviva TV1, please don't forget to subscribe. All of you, siyanincanywa, siyanithanda nonke sanibonani. Igama Andile wakangcobo MC Pholobasi bathi ufuza fulela masheya bahlangatha zoshumayela. Hlelo dokotela omkhulu Dr. Mthembu Theka phinda abuye futhi ebeyisimbela mbele kuzokhuluma nawe into ephilisayo nezokisa phambili. Asikhulume ngomsamo. Yini umsamo? Wonakala makunjani? Ulunga makunjani? Siyabonga baba uMapholoba, siyabonga Nkosi yami ukusiza izwe lakithi ngoba izwe lakithi selonakele. Umsamo ukuthatha idlozi libe seliyaphendulwa lingasakusebenzeli. Lithathwa kanjani na idlozi? Kuningi kabangakwenza kodwa okubaleka kakhulu ukuya emathuneni. Nokufika ekhaya bathatha inhlabathi yegceke noma inhlabathi yasegethini. Balise kubaba onyanga afika phendula idlozi la kwaMthembu lingasamsebenzeli uMthembu. Ubaba uMthembu ufika liguqule futhi alibophe ubaba uMthembu omadubula. Alibophela ukuthi alingakwazi kunyakaziswa omunye umuntu okungayena wala ekhaya. Yebo baba. Okay. Okusho ukuthi uthi umsamo uyavuma ukuthi ikhona ikhathi la onakala khona. Yebo baba. Uyavuma futhi uthi uyalungiseka. Uyalungiseka yebo. Wena ukuthatha isikhathi singanani ukulungisa umsamo onakele? Mina mkhulu kungithatha usuku olulodwa nje. Usuku olulodwa uhleli kulo. Usuku olulodwa nje ngihlezi kulo muzi ngilungisa kusasa mabalala ngo12 kofika iphupho mhlawumbe umntwana omncane noma kumuntu omdala noma kubani. Othi lento esiyenzela ekhaya ilungile. Zifunani inyanga empephweni zeminye imizi? Angizazi mkhulu sifunani kodwa kahle awukwazi ukungena empepheni omunye umuzi ubanikeza impepho bakhulume ngento abayifunayo wena okwakho ukuqikelela emthini osukubanikeze wona ngale kwamanzi umsamo awulungi kudingeka umuthi mkhulu uma bahamba labantu laba ekhaya bekholwa uwoqala ukuthola into ethi kwawukhona ukhokho omkhulu owayisebenzisa umuthi ingakho sohamba izinyanga bayawuzwa inomuthi laba bashona bekholwa bengakholelwa emthini mase bengali bayakuzwa amapholoba ngoba into ekufanele siyenze kufuna senze ukuthi sibheke ukuthi iwonakalephi into ezosenza kulunge futhi kufuna silungise kuphi ilapho ke sifike sihlale khona ukuthi akekho umuntu wakuleli khaya ebengawazi umuthi siyaphenduka ke amapholoba ngoba izwe seliphendukile athi umuntu umuthi angisawusebenzisi kodwa imvelaphi yomuntu kahle iqhamuke emthini ngokujwayelekile iningi labantu liyaqonda ukuthi ninazinyanga ninikeziwe umsebenzi okubona uselapho ke kuleli phuzo raise noma oliphakamisayo ngifuna ukuthola ukuthi iziphi impawu engingazibonela ngazo njengomuntu nje ngingenyanga ngisekhaya ukuthi ngiyamdinga uMthembu ukuthi eze la izosilungisela umsamo ngoba nakho ngivele lo 1 no 2 no 3 no 4 no 5 awusiniki impawu zokuthi ngisukume ngize kuwe ngicabanga ukuthi umsamo uma uhamba nje amapholoba kuyenzeka ukuthi ulahlekelwe imali uthi uphatha imali uyathenga esitolo uyafika ukudla ekhaya kuphelile isikhashana esincane kodwa umthenga ukudla okuzoqeda inyanga uyahamba ushawa abantu awusashelwa ke ayisekho nensizwa nje ethi dudlu nentombi mawuthi ukhuluma nayo ivele ukuthathe nje ukubhekisele so uyabuka ukuthi hayi khona namaphupho amaphupho angibhayizela nje ngibe kodwa mina bengijola ukuphupha izinto zami ziqonde sekonakalephi manje yileso sikhathi ke sodinga ngaso uMthembu
Uma efikile uMthembu walungisa umsamo wangalunga noma iyiphi indlela engibona ngayo ukuthi akulunganga konke lokho ebesikwenza la ekhaya. Kulungile konke lokho ebesikwenza. Laba esiqale ngokuthi uma kungalunganga ngibona kanjani. Uma kungalunganga amapholo ubona ukuthi ungaphuphi kuseyilesa simo bekuyiso. Okay. Izinto zakho vele sonakele. Kusho ukuthi akulunganga ke. Ngoba masilungisile kufuna ukwazi ngisho ucosha imali nje into engasenzeki. Yabona? Kufanele ukwazi ngisho ucosha imali nje iwe nje kuwe emapholo ba mina ngicosha. Ukhale mina ngijabule. Malungisa umsamo likhona nithongo noma idlozi noma umufi owashona la ekhaya enimvalela ngaphandle ngoba uzoqhubeka enza okubi nithi laba siyabangenisa laba sibangenisi laba siyabalungisa laba sibalungisa noma wonke umuntu osafa uphenduka idlozi lasemsamo. Njoba amapholo besuka sekudingeka mina vele mina ngifike ngihlunge manje. Okay. Ukuthi lo uright lo akekho right kodwa simlahli ke. Okay. Siyamcela ukuthi sicela ukubeka kamanje okwesikhashana la. Nimenza isilima noma niqinisile. Hayi sisuka simenzanyana nje sisuka siqinisile. Sicela ukubeka kancane la. Kuyothi mase kulungele into yethu sikulande sikuhlanganise ngomndeni ngoba siyabona ukuthi izinto zona kakhulu kuwe. So ngoba zona kale kakhulu kuwe awusimele kancane nje siyakucela. Makumnomzane womuzi. Ngisho ngakumunumzane womuzi siyamcela amapholo. Ukuthi akahlale ngaphandle. Ukuthi akakahlale la kancane ngoba abantu abakhe bathi la ushophi ngaphandle. Noma simngenise endlini simbeke khona. Ethile hayi la sishisela khona izinto noma la benzela khona izinto abantu bala ekhaya. Okay. Siyamcela nje simbeke noma ekameleni kancane simvalele khona. Uma sebazibona la ekhaya ukuthi izinto zabo manje sezi right. Siyamlanda ke ngoba ngeke asakwazi ukuphunduleka aphinde yenze le nto kuona izinto zala ekhaya ngoba umuntu umzana phela ngesimlahlele ngaphandle ekhaya likhandile. Yebo ba. Unomuntu ofelwe imoto mehla namalanga. Ziyashayisa ziyafa yekuduma kunqamuka ama break inqamuka inzwe ingqubuza kwezinye izinto uvelelwe inkinga nje ebenama taxi awu17 senama taxi awu12 ayancipha nje mayishayisile iphelele emgaqweni kuthiwa beyond repair kunzima nje singawublame yini umsamo lapho noma ikhona enye into wena njengodokotela oqeqeshiwe ukuthi ungachaza ukuthi mhlambe yiyo. Yebo mapholoba la isuka sekonakale nomsamo. Okay. Nabahamba ngemuva ke nabisuka sebakhona ngoba once kwalimala umsamo vele sekhona into esukonakele ngalabo abantu abasamba ngemuva ukuthi asike simlayo bani sibone ukuthi lezi zinto uyiqinisile yini. Sebayathola ke emapholo ukuthi izinto zakhe ngempela lo muntu akayiqinisanga ngoba naku manje seziyafa naku no driver bayiyeka azigitshelwa umuntu. So ke umsamo usuka sowonakele lapho. Umsamo owonakele noma umsamo onenkinga uhluke ngani namanzi amnyama. Hlukanisela amanzi amnyama nomsamo onakele. Amanzi amnyama nje suka vele awonakele. So umsamo sukuzoqondisa ngamanzi aclean. Shuthi umuntu mayithi namanzi amnyama la ekhaya usuke sasho kona ukuthi umsamo wena ungcolile. Yebo baba. Hayi ukuthi contact ukulungisa amanzi amnyama contact ukulungisa umsamo. Cha. Amanzi amnyama nje kusho khona ukuthi umsamo ungcolile. Yebo. Umsamo nje ungcolile unamanzi amnyama. Yebo mkhulu. Manje uye wenze njani uma ufika kade kufike inyango yaziyo ithi izobalungisela amanzi amnyama bese bekutshela ukuthi hayi wemkhulu sibona ukuthi ngeke ilunge lento ozoyenza ngoba nosibanibane kade la ethulungisayo nasamkhokhelele ebovu imali le. Uye wenze njani uyithi hayi vele lo akazi lutho noma leyo nyango uyayiprotector noma awukazihlangabezana nesimo esinjalo. Maphorobe ebunyangeni awumhlaphalazi umfweni. Kodwa uma sowenza iqiniso lokuvikela isithunzi sakhe. Uyuthi ngicela ningangikhokheli. Okay. Angike nginenzele uma senibona umehluko soba sesiyaqala ukukhokhelana. Kodwa angike nginenzele nje nibone mina ukuthi mina nginenzele kanjani lento enginenzela yona. Ngiyayizwa. Ngoba soyenzela igama lomfweni owone igama lakhe. Lento yokulanda igubhu neimpondo izinto ezithile ezizithwalo ziyenza yini ukuthi kungcole imsamo yabantu noma ibe amanzi amnyama ngokuhamba kwesikhathi. Mhlawumbe usefile ushonile noma niphila nje ngoba la ekhaya sekunabantu abanezigubhu nani gcina umsamo ungcola. Kuyenzeka amapholo.
kuyenzeka impela kanjalo. Mbanikelana abantu into eziphinde ingcolisa imsamo. Ukukhanda kwabantu izinto mapholoba akufani mfowethu. Esakhe isigubhu esistrong. Esikamalini. Esika 7 8 70,000. yebo. 80,000. Yebo. Okay. Si strong okweleso. Bese othi istart lesi. Bese ngithi start lesi. Imalini lesi sokuqala esi start. Sithini start? Ngoba phela uthi wena isiling yakho 70,000 noma 80,000. La iqaleni ke ophethe 75 mkhulu. 7,500. Yebo ba. Bese lapha phezulu uthi 70,000 noma 80,000. Yebo. Ufika kanjani ku 80,000 70,000 usuka ku 7.5. Ukuhlukana kwezinto ezithakwayo. Ukuhlukana kwezinto ezithakwayo. Oh, yebo mkhulu. Ukuhlukana kwezinto ezithakwayo. Ngabe sikhona isigubhu sakho esiyesidinge nje amathami kuphela bese ngiyibona impumelelo. Sikhona mkhulu. Awusinabele kabanzi ngathi. Sikhona mkhulu. Sikwenzela sona ngoba senzela ukuthi mkhulu noma ungasekho siphile la ekhaya. Singathi mawungasekho wena isigubhu sesifuna ukuthi sona singasasebenzi. Ngoba isigubhu sukusilandela ukuthi asizokwenza ibhizinisi la ekhaya. Siprotect yonke into esuka wena uyilandele sona. So senze njalo ke mkhulu. Yimi ke enkulu umsamo nalesi sigubhu bese sesikhuleka kulesi sigubhu. Siyakuhlanganisa ke mkhulu. Kubamba umsamo ukuthi ube khona. Isigubhu nje sihambisana nawo umsamo. Uma umsamo ungalungile uqala ubacela ukuthi ngicela uqale ngikugeze. Before lento enkunika yona izoxhumana nomsamo. Okay. Ngoba isigubhu sihambisana nomsamo. Uma ungekho umsamo kulesigubhu ngesisebenze vele. Yakuzwa mina. Kodwa kunomuntu osekhaya uthi bengingakuhle umthembu umdedela asitshene izinto azenzayo kuze sibone ukuthi yini esiqhamukela kuyena ngaphandle nje komsamo kuphela. Lalela ke mbukeli umthembu uzokhuluma nawe. Mina ngisebenza ngenhlanhla lapha kaMthembu ikhona. Ngizalwa indoda eyayiphiwe kakhulu amandla. Ubani le ndoda? Le ndoda uMadubula. Okay. Le ndoda nje uMadubula engaqanjwa yona. Ngiqanjwa ingasekho ngingakaphili emhlabeni ngisaseswini. So ngiqanjwa ke into enjalo mkhulu. Okay. So ke uma Qanjwa ngeke ngiqanjwa ngeke awuzweke mkhulu. Oh. So ke ngikhula naso lesibusiso. Yikho ke mkhulu izinto zami kakhulu zenzeka zihambe nesibusiso phakathi. Yonke into engiyenzayo ngiyambikela umkhulu. Uthi nathi ngakhela umuntu. Nakho sengiqalile emkhulu kwakhela umuntu inhlanhla. Ngibe sengiyamthaphuza ke ngokumbonga. Okay. Yakuzwa mina. Yebo. Siphi inombolo Dr. Mkhulu? Inamba yami ito 82 082 06 abathathu 666 05 ababili 55 34 34 siphinde 082 082 06 abathathu 666 05 ababili 55 34 34. Yebo. Umuntu Dr. Madubula ethuthaphuza uyisemkhulu. Akasho lokho ukuthaphuza kweni kanza kwethu. Usho ukumbongela ngoba lapha kwaZulu ukuthaphuza usuke nje inyosi itinyela nje itinyela. Sibona le video landelayo. Bye bye. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondele emkhunjini ngamazwe imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondele emkhunjini khona uzophila Yebabiyamba lenqola
umkhumbi kaNowa hey gibela umkhumbi kaNowa nawe sondele emkhumbini kaNowa khona uzophila kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala